Imboni yamatekisi idume kakhulu ngodlame, kodwa lolu hlelo luzoguqula konke lokhu. Bangama-25 abantu abayingxenye yalolu qeqesho oludonsa insuku ezingama-22. Emva kokuqeqeshwa, lezi insizwa angeke zisize abagibeli nje kuphela, kanti izicucu zalolu qeqesho abayithola lapha izobasiza ukuthola imisebenzi nakwezinye indawo. Sizizwa sijabule kakhulu ukuthi obaba benhlangano besifake endabeni ukuthi sithole ukuthi sibe ne-first aid, ngoba sibhekana nengozi eningi la endleleni ukuthi sikwazi ukuthi sisize umphakathi, sisize nabagibeli. Futhi kuzokwakha esinye isithombe nakubantu nje emhlabeni jikelele ukuthi abantu bamatekisi bawusizo ngale ndlela esusizo ngoba sisebenza umsebenzi odelelekile. I-FTA ibambisene nomnyango wezempilo kulolu hlelo. I think it's fantastic that we are now part of a team that is formalizing the sector and getting skills that are very necessary in our South African market. I think we all know that taxis are the pipeline and the pump of our SA economy. They employ a lot of South Africans. Lolu hlelo lihlose ukudweba isithombe esihle ngemboni yamatekisi. I-first aid le sibona ukuthi kunesidingo ukwazi ukulekelela ugovernment wethu ukuthi ngoba isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu ulimele udinga i-first aid, uthola ukuthi ayikho ngaleso sikhathi, ama-ambulance mhlamba akude. Zikhona nezinye inhlelo esezenziwe nezisazokwenziwa eGoli ukuguqula imboni. Sibe ne-pressure eningi kakhulu eBri ekuthini bese singasalayishi abantu abafika kithi sebefika bazogibela mahala. Osenemali uzobiza le e-hailing imthathu yombeka lafika khona. Imoto zethu basalayisha abantu asokhona ukubhadala ama-installment ey'moto ngenxa yokuthi besingasasebenzi. Sibona ukuthi inkinga ikuphi. Size sathatha this initiative yokuthi siyoklina lapha senze this operation okuthiwa igijima tsotsi ukusiza ukuthi babuye abantu bazogibela. Inhlangano Yamatekisi I-Faraday Taxi Association inamagatsha amahlanu eGoli kanti inophiko lwabesifazane abayingxenye yokuthathwa kweyinqumo kuyona.